Ezasekhaya Media zinentokozo ukwethulela lo mdlalo oyisipesheli obhalwe uSithembiso Sibisi osihloko sithi Isipho sikaKhisimusi. Hello. Ayikhuluma phela ngofona wabusuyathula nje manje. Kanti yini inhloso yakho? Hayi, ngiyalivala ke lolu cingo. Yazi khona abantu abanesikhathi sokuganga. Umuntu afika kufonele bese yathula angakhulumi. Sikuphi nje isidingo sokwenza leyo nto? Yazi akuhlukile nalabo abafike bakumeme ezikundleni zokuxhumana. Uthi ungabemukela bese bephenduka izimungulu. Kithina nje sisebenza ngeinkundla zokuxhumana bahlulwa into encane ngelutho futhi engabizi imali. Ukusubscribe nje. Khombisa ukuthi bayakweseka. Hayi luseludu uhamba ukuthini inkosi impela. Hey ake ngisebenze khona ngizosheshe ngigoduke. Nayo nje lento yokusebenza kube kuKhisimusi kusasa ayimnandi neze. Abanye abantu bajabulile nemndeni yabo, mina ngivalelekela ngiyasebenza. Kuyothiwani-ke ngoba umuntu uzama ukuhlanganisa impilo. Sengiphila ngethemba nje ukuthi wonke lo mdlandla umuntu awufakayo kulo msebenzi awuzamayo uyothela isithelo ngelinye ilanga. Hayi ngeke kusho ngeke ngisebenze phela namhlanje ngenxa yocingo. Awuthi ngibone ukuthi imessage evela lapha lena bese ngiyalivala. Kungabi nje lama message ezilokotho zikaKhisimusi adluliselanayo. Ovela ubone nje ukuthi awasuka enhlizweni. Umuntu usuke segcina icala nje uma wathumela. Hayibo. Uyidwela ude kangaka le message. Lovela kunamba engayazi. Ngizoke ngizwe. Kungabi nje lo muntu lokho engifonela ngakhuluma. Awuthi ke ngiyifunde. Angibingelele Themba. Ngithemba ukuthi Usaphila. Ngiyazi ukuthi kuzokushaqisa ukuthola imessage evela kumina. Ngemuva kwesikhathi eside kangaka sagcinana. Ngiyazi nokuthi ngiwumuntu wokugcina obungalindela ukuthi uthole imessage evela kuyena. Ngenxa nje yendlela esagcinana ngayo. Isigwebo sami seminyaka eyishumi ngibhadla ejele sengisiphothulile. Ngakho sekuyisikhathi ke sokuthi siqedele lokhu esakushiya kulenga ndoda yamadoda. Uma kuthiwa icala aliboli, kusuke kungaqanjwa wona amanga. Ngiyathemba ukuthi uNeli nendodakazi yami basaphila. Kunzima ukwazi ukuthi nginendodakazi engingakaze ngiyibone. Mina nawe ke siyazi ukuthi kubangelwa yini lokho. Ozongenzela kona ke ndoda ukuthi namhlanje ngehora lesi-2 uqinisekise ukuthi usendlini yakho noNeli ngoba ngifuna ukuzonibona. Nginilethele isipho sikaKhisimusi. Ngakugcina uhlakaniphile ke ndoda. Ngiyathemba ukuthi angeke ubenze ubulima bokuthinta amaphoyisa noma utshele abantu abangangeni kulolu daba lwethu. Uma uke wenza njalo nje kuyobe uzigwaze ngowakho ngoba indodakazi yakho le okungeyami kuyosho ukuthi angeke uphinde uyibone. Ngiyazi ukuthi ayikho njengamanje. Iyodla uKhisimusi kubo kamama wayo. Ungazihluphi ke ngokufuna ukwazi ukuthi ngikwazi kanjani lokho. Nginezindlela zami ongeke waziqonda wena. Angingakubambezeli ke ndoda. Ngiyazi isikhathi esimatasa lesi njengoba kuKhisimusi kusasa. Asibonane ngehora lesi-6 ke. Yimina uBheki. Imhlola ke lengehlelayo. Into engizoyithi nje le ngempela. Into engabuzwa phela ukuthi uBheki uzimisele ngokuzoqeda ngami noNeli. Yazi yonke lento bese ngiyikhohliwe nokuyikhohlwa mina. Ingakho nje sashiya yonke into eGoli sazoqala impilo entsha la eThekwini. Sasifuna ukuthi noma ephuma uBheki ejele angasitholi ukuthi sasho naphi. Konke lokho sekuphenduka izeke manje. Nakho sesitholile. Yazi ayikho into engisazoyisebenza uma isimo sesinjena. Ngiphuthuma ekhaya ngiyofaka nomlomo noNeli. Mhlawumbe yena uzoba nalo icebo ukuthi kwenziwa kanjani uma kunjena. Themba, ungithuselani kodwa kangaka? Wabukeka ushaqekile nje. Uba nendlela ojuluke ngayo. Ngathi uqeda ukubona isipoki. Khuluma Themba, yini kwenze njani? Kubi Neli.
Kubi, kuyabheda sithando sami. Uyabheda yini ebhedayo Themba? Uzongibulalisa ngovalo phela uma ungakhulumi. Cisha umshini Neli, ungiphe namanzi abandayo. Ngizobe sengiyakuxoxela-ke ukuthi wenze njani. Nanga amanzi, phuza, nanti ithawulo esula umjuluko. Kwangcono, asiza lamanzi, athi ukwehla amaphaphu. Ngilandiseke, ujaho ubani njengoba ungena endlini ugulukudela nje. Neli, ubheke uphumile ejele, futhi uthi ufuna ukusibona. Ubheke uphumile ejele, ukuthatha wena lokho manje. Uyakhumbula ngesikhathi ngikutshela ngocingo ebelokhu lungihlupha umuntu efone engakhulumi? Ngiyakhumbula, manje ufuna ungitshela ukuthi uthuke kangaka nje, uthi usowucingo ongakhulumi. Thula phela ngikulandise Neli. Ngemuva kokuhlushwa yilolu cingo, kube sengena lolu hide le message efonini. Mina sifundele. Ngitshele wena ukuthi ithini imessage futhi ivela kubani. Ngiyobuye ngiyifunde mina. I-message Neli ivela kuBheki. Uthi ufuna ukusibona sobabili asilethele isipho sikaKhisimusi. Kahle boThemba, uzoze asilethele isipho saKhisimusi nje, uphume nini ejele? Angazi-ke nami, kodwa engikwaziyo ukuthi uphumile futhi wazi konke ngathi. Wazi nokuthi uNondumisa akekho la ekhaya, uyodla uKhisimusi nabazali bakho. Ngiyazisa ngengane yami kukuphela kwayo. Kuzomele kube khona esikwenzayo Themba. Impilo yengane yami phela lena esengozini. Into enjani nje? Njengokubikela amaphoyisa noma siye ekhaya ukuze sizovikela ingane yethu. Ukuba uyifundile imessage, ubuzobona ukuthi usixwayisile ngalezi zinto ozishoyo. Manje sohlala deqe, singenza imnyakazo ekubeni impilo yethu neyengane yethu isengcupheni. Ngeke ngikwazi, ngiyawashayela mina amaphoyisa. Ungalingi ulenze lelo phutha. Usumkhohliwe wena ubheke ukuthi unolaka kangakanani. Futhi ngiyasola ukuthi selidluleleke manje njengoba eseke waboshwa. Kwaze kwanzima Nkosi yami. Manje isipho saKhisimusi lesi athi uzosiletha, uthi uzosiletha nini? Ngicabanga ukuthi usendleleni nje kumanje ngoba uthe uzobalana ngehora lesithupha. Kahle boThemba, seliyashaya ihora lesithupha khona manje. Akusekho kunye Neli. Asilinde noma yini ezokwenzeka. Wake wangiyala kodwa nawe. Ukuba ngikulalelanga nje, ngaba ngikho kule nkinga namhlanje. Naye kimhlole engihlele. Ususola mina manje Themba. Uzishiyaphi wena njengoba wawumngani kaBheki omkhulu? Phendula phela. Uzishiyaphi njengoba usumsulwa nje? Ngiyaxolisa Neli sithando sami. Kushelela ulimi. Ngiyasola itwetwe leli lidala yonke lento. Ngixolele sithando sami, akusona isikhathi sokuthi singaxabana lesi. Siyadingana. Yima kancane. Uyayizwa inokho? Lutho, angizwanga lutho. Nanso ke futhi, uyayizwa? Sengiyayizwa ke manje. Awuphuthume uye kovula. Nakho ngixolo umchamo mina. Imihlola, umchamo osuqhamukaphi ke lo? Ofika uma sekukhona ongqonqozayo. Akubambeke uvule umnyango oqala. Ungena phela ngiyavula musuku ngiphusha. Hawu, ngiphushelani manje? Awu, sanibonani ekhaya. Sengicishe ngajika. Ngithi akukho umuntu. Awu, sawubona Bheki mfowethu. Uxole khona besakulungisa nje ngale kwelinye ikamera. Hey, hayi, akunankinga uma kunjalo. Bese ngithi senenze lokhu ebenginicelile ukuthi ningakwenzi. Akanilutho. Bese ngiyeke nje silenze lelo phutha. Eqinisweni nje sihleli la bese silindele wena Bheki mfowethu. Hawu, wathula sengathi ufile nje wena Neli. Akukujabulisi yini ukubona isithandwa sakho sakudala esinguyise wengane yakho? Bengisanika nina njengamadoda yethuba lokuthi nikhulume. Angazi noma benganenzela yini ukuphuzwayo. Hayi, lutho ntokazi. Ungazihluphi ngokuphuzwayo ngoba angihleli. Kumele ngiqede lo msebenzi engiwuzele la bese ngiyahamba ngokusheshsha. Kodwa kwi-message mfowethu, hawu, ubungashoyo ukuthi kunomsebenzi owuzele. Ubuthe ulethe isipho sikaKhisimusi. Kunjengoba ukusho nje. Owami umsebenzi ukuletha sona isipho sikaKhisimusi. Awuthi ngivele ngingene odabeni ukuze sizosheshe siqede. Angifuni ke ukuthi silokhu silanda umdanti wokuthi kwenzakalani futhi ubani owayesephutheni. Kunjalo. So bathathu lana siyalazi iqiniso lokuthi wena Neli sasithandana. Ngazi ukuthi konke kuhle. Ikakhulu njengoba wawukhulelwe ingane yami. Ngangingazi ukuthi ngemva kwami wawujola nananguThemba umngani wami. Baba yiphutha mfowethu. Engase ngimthatha njengomfowethu. Angifuni ukuqamba amanga
ngithi ayingilimazanga emphefumulweni lento enayenza okufanele. ngoba yangilimaza kakhulu Yeah. ngendlela engangithukuthele ngayo. Ngase ngisithathile isinqumo sokuthi ngizoniyisa kwagoqanyawo nobabili. Awushwele mfethu, shwele. Ngase ngisitholile ngisho nesibhamu engangizonibulala ngaso. Ngase ngilinde ukuthi uvele ithuba nje kuphela. Ngangingazi ukuthi njengoba ngihlela nje nani kukhona eningihlelela khona. Okweni kwaphumelela ngoba ngaboshwa, ngagwetshwa. Ngoba wena Neli uthe ngikudlwengulile. Ekubeni wazi kahle ukuthi ayikho leyo nto. Nawe Themba Yebo mfethu. waba ufakazi ophambili enkantolo. Ekubeni wazi kahle ukuthi ngangimsuku. Ekwaba yiphutha mntaka baba, yiphutha. Akusasho lutho konke ke lokho ngoba sesila lapho esesikhona. Engikuzele lana ukuthi ngizonibonga ngokuthi ningifake ejele. Singabantu asifani. Mina lingisize kakhulu ijele. Langenza umuntu ongcono kakhulu kunalona engangena kulona ngiwuyena. Okukhulu kakhulu ejele ngihlangane nenkosi uJesu. Yabo. Engivulela izandla yangigona noma mina ngangiyisoni. Lo bheki olana phambi kwenu uyisidalwa esisha. Akafani inhlobo nalona enanimazi. Isipho ke enginilethele sona esokuthi njengoba kuKhisimusi kukhunjulwa usuku okuzalwa ngalo inkosi uJesu eyazalwa nasenhlizweni yami ngesikhathi ngisejele. Ngathi ibingazalwa nakwezenu izinhliziyo. Isona ke isipho sikaKhisimusi enginilethele sona lesi. Glory. Hallelujah, Siyabonga kakhulu. Siyabonga mnewethu. Siyasemukela lesipho sipha sona futhi sizosiphatha kahle. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Ayibonge inkosi yaphezulu. Amen. Before ngihambeke nje bazalwane basekhaya singathandaza bese Sithandaza mfethu, sithandaza. babegameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Naba abantwana bakho uNkulunkulu onamandla owabasebenzisa ukuthi nami ngazane nawe uNkulunkulu ophilayo. Egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ngithatha naleli thuba uNkulunkulu onamandla sengihlanganyele kanye nabo ngoba uthe wena ezweni lakho Siubeka lana-ke umdlalo wethu oyispecially othi isipho sikaKhisimusi. Abadlali bekuyilaba. uBheki bekuKhumbulani Molise, uNeli kuNtombenhle Mkhonza, uThemba kuSithembiso Sibisi. Siyithimba lezasekhaya media. Sinifisela uKhisimusi omuhle onokuthula nothando.